nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula. Akwe ngibingelele eNingizimu Afrika, ngibingelele kwelikaMthaniya, kwelikaPhungana Mageba, kwelikaMdlokovana Vukumenta abudla amadoda, kwelikaNkashana yamenza aphuza umlaza ngameva. Khona ezilaya ngeze usakaza sentidolo saBhibhi Isilonda. Kwemisuzu lukaZulithini lobengelayo engani kwethu niyazi ukuthi ke uyena ku DM Sakazo umfana waphansi kwangcolo semzini omkhulu wasekukhanyeni kwaqonda ixoxo kwaxoshide. Xa ngiyazi ukuthi mase ngifikile ngisuke ngiphatheleke izinto ezikhala kahle. Namhlanje ngiphethe insizwa uShakazulu Ompofu njengoba niyibona ke inebala. Insizwa ke esithe asinilethele yona namhlanje. Ngicabanga ukuthi ke abanye abantu abaningi enkundleni zokuxhumana bayazi ngezinto ezithile, kodwa ke mina njengamanje akwe ngikubingelele bhuti ngikwamukele ohlelweni. Cha bona ayibamba kancane lapho futhi ngibuze lo mbhemu yini la duyisho manje phela yakuzwe uyagijima impela lento uyayisho ufuna ukubamba ukuthi uqhamuka ungiqalele phansi inkabi yami ngikuzwe futhi na uyangi-interviewa manje. Cha ngi-interview phela wena ngenza ukuthi nami abantu bamase ngibatshela ukuthi abalaleli ade ngingephi sikuzwe kahle ukuthi athi uthini mfowethu. Okay mfowethu sikwiseza TV ngaphansi kohlelo Isintu Sakithi uhlelo no DM Sakazo. Ake ngikubambe lapho ukuze ubatshele kube lula bakwazi ukusheshe basithole. Akhuphuka ingane yakithi. Yebo bhuti. Yebo. Asikubingelele nje mfowethu sikwamukele nangumukela lapha ekhaya uyabuka njengamanje uyayibona insizwa cha inebala impela elibovu uyafisa ukwazi ukuthi ubale ngihleli nayo njengoba ke ngiye ngasho ukuthi uShakazulu Ompofu. Hamba uShaka lo insizwa yakhona la efikile la eThekwini ngisho njalo. Yeah. Eqhamuka le emambedweni ngamaphumulo kodwa imvelaphi yethu kahle isenkandla. Enxa uthi phela ubaba wethu ke uyabona na ukuthi ngebhungu enjani shothi wahamba ngeke ngisho lutho ungafakazisa mina ngiyakubona ukuthi ibhungu elinjani. Cha phela wena dosho uthi lapha eMpofu uyabona phela ngeke kube eMpofu nje kube kumbani uyabona ukuthi khona lokho okuncane okukhona lapha ngiyezwa okay angifani nje nalaba futhi engibabize ngamagama kodwa uthi ngithola siqhubeke embhemi. Mfowethu ukhona le eThekwini njengoba usho ukuthi imvelaphi yenu ukhona ngamaphumulo kodwa umsuka wena ukhona enkandla ufika kanjani eThekwini yini le kubeka le eThekwini? Cha bothu ngathi mangiqeda isikole inkabi yami ngase ngibona ukuthi angeke ngizohlala nezinsizwa zakithi la ngoba ade phela ngangithi hayi cha insizwa zakini la eThekwini uShasbham obani nami thaba nemali nami ngithi awungeze ngizoyibona lezi zakithi mfowethu ngoba phela insizwa zakini uzoyifica phambili kuba njalo mfowethu sisho njalo nami mangifika ke mfowethu ngafica ezinye engazazo zolamthuthwana nami ngathola ukuhlanganisa okuhlaza kwahlangana izinto ngicela ngibona ukuthi cha la kuyaphileka ngizinze mfowethu umuntu onjalo ulamthuthu. Cha bodwa sizoza lapho sizoza lapho mhlawumbe ukutshela ukuthi umuntu onjengobani into kanjani umuntu owenza kanjani. Wayifica ke insizwa njengoba kwakushiwo ukuthi abafundi bafica endleleni wayifica ke insizwa nasiniba busy ngani ngoba ziningi izinto ezenziwa nasiniba busy ngani. Cha bodwa ngiqala nje ukufika la ngafika ngabhizi ngento zomculo. Yeah. Cwa luphi uhlobo lomculo? Cha bodwa phela la eThekwini sathi masifika safika kudominate lento lethu hip hop. Yes. Ukhona hip hop ukhona ogqomso ubunge ukuthi mawufika uzogadla ngomaskando ngalesa sikhathi asifike ngaso thina uwini. Yeah. So kwapho kodwa siqale khona lapha yana ukuthi mase siyiphendlile indlela mase singena ngakulokho oh nafike naqala nabhataniswa ihip hop. Cha bodwa sapataniswa impela. Yeah. Mfowethu ayike sagadla ke kwagadleka sakhanda izitude esile mfowethu sakhandeka nazo ukuthuna namhlanje nje zikhona yabo. Saphusha ngasaphusha saseke umuntu ngokuloko ngena amasendo ukukhuluma nezinye izinto zokuqhamuka ngalokho nalokho sahamba sibamba nalapho kwakhande amanye business nezinye izinto umuntu azogcina asabelele ngendlela aqhubeka sasabalala ngayo. Naleli likaShaka mfowethu awusitshele liqhamuka kanjani? Futhi leli laShaka ngangisebenza eredweni. Kuyiphi umuphi umsakazo? Khona istudio salo baba lo uNgobese useWaterloo. Oho, umoya. Yayisa umoya ngaleso sikhathi. Yeah. Engakabi umoya ngaleso sikhathi esinye umoya ubizwa ngomoya manje. Yes. Singikhohlona ukuthi kwakuyini. So lapha yana babisambala nje ama interview khona lo mfana osenza ngamasipala useyinto esile nje impela amasipala uthi yakho. Yes. Lo mfana lo angimazi kwayikhona yena umuntu esasiphusha naye lesa sikhathi so kwakhona umlungu owayezowenza something lapho hotel ungathi wayithola ithenda lokulungisa lento yama flat yabo. Nayo le Edodisa semjondolo engakabi la ikhona nisakazele emjondolo. Sakazele emjondolo lo mlungu osesicela interview yake ayi lo mlungu aqala ukumina athi you know you such a white Shakazulu. Ibina athi such a white Shakazulu was a very brilliant man and you just exactly like him. And I'm ngichazeke mfowethu ngichazeka sambe ke sichoma ukuthi ngibizo umlungu Shakazulu. Shaka yes. Wezami zathi awuShakazulu Ompofu.
lasuka lapho futhi lasabalala lazogcina uShakazulu Ompofu nami ngaqinisa ngilithanda. Uyayizola ke mukwe lapha ekhaya sihlenayo kwensizwa ke uShakazulu Ompofu insizwa ke ethi ke qhamuka phansi ke emakhaya uyayibona ukuthi noma ikhulumi iyafuna ukushinga kukhona lo mtsizwa lobu obukhonyana obuncanyana kodwa ke sizozoqhubeka ke sizwe ukuthi ke kuze kube manje ngoba siyazi ukuthi njengoba ade ngisho eqaleni ukuthi nike niyibona ke einkundleni zokuxhumana ngezinto eziningi mfowethu ngokwempilo njengamanje wenzani empilweni nje Ekuthe kuba ningana inkabe yami. Siyafisa ukukuthola mfowethu ngoba ngicabanga ukuthi indlela njengamanje oyiveza ngayo kumukela lapha ekhaya uyafisa ukwazi kabanzi ngawe. Mfowethu ari ngiqale nje ukuqala mfowethu lokho music usakhona. Yes. Excuse me, kusakhona lokho music ngiphinde ngoba ibizwa ngani ngezulu ngumuntu oactor nje. Umlingisi yebo. Mfowethu ma event ngumuntu ofika lapha nazo azosiza kuma event uma ukuthi kudinga lo MC. Yes, owaphatha uhlelo. Mase ngeba nezitolo zikhona ezothula eThekwini esodwa sesemarket. Hlobo lwetolo bafu. Ndibiza kani itolo zo my friend nini. Masuthi nina phela mina ngibuza wena ukuthi thina abantu ke yangithi kuthiwa itolo zo my friend nami ngo my friend ke la eThekwini nginesitolo sami esinjenge so my friend esinayo yonke into kodwa la phakathi edolobheni kwi-CBD. Yes. Ngibe ne-pharmacy engiyivulayo khona futhi la eThekwini kwi-CBD. Yes. Kube khona i-recording studio ese-1616 ku-commercial building. Ukurekhoda lonke uhlobo lomculo noma mhlambe lonke uhlobo lomculo. Yini igama le studio? iMarimba Records. Marimba Record. Yes. Yes, ngiyayazi impela. Kube khona yini phela ngizogada imoto futhi zakithi ekhaya kunezimoto. Amatekisi. Ngicela yasingasidalula ke isibongo. Asingasidalula isibongo kodwa kunezimoto kuphinde ngizozinza ngalapho i-catering company mfowethu. Kuningi nje futhi ngiventure kona mfowethu nokuthi yabo nokuthi ngibizwe ngezinto zamabhizinisi ngilaphe nalapho kulabantu laba abasafufuza abafuna ukukhula. Mfowethu ulazo lungaka noma uthando ulibukela kubani ubalo obe-inspire ukuthi nawe ugcine ube nalezi zinto nazo njengamanje sibe sazi vele ukuthi usaqhubekela phambili. Ngiqamba manga mfowethu uma ngase ngithi ukhona. Yeah. Umuntu nje ngathi ungilaphe lo umama wasekhaya lami. Umama okuzalayo. Cha. Umama wami. Uphela uma wakho umama okuzalayo. Akekho omunye umama wakho ngaphandle kamama okuzalayo. Mase siyinsizwa sike sethi umama wakwami ulo ngithandana naye. So sengiyingane kuyena ngisayona ingane kulo ongizalayo. Kulo othandana naye. Uyena ke mfowethu namhlanje ngeke ngisho ukuthi njengoba sibona iring ikhomba ukuthi ushadiselwe. Cha mfowethu ukhuluma uyaphila impela lapho. Yabo so yini uyeza yalo mbhemu ufuna ukugadla umuntu ukugadla ngiyekele ngikhulume uyena ke mfowethu namhlanje ngathi uyangilapha nalapha angibonisa athi hayi yabo ngoba ukwahlala nomuntu kanje inhle into kanje ukuthi uventure kuyona ngoba nami yini lento yabelungu uBitVest ngiyafisa nami ngelinye ilanga futhi inkampani yami ikibizwe nje to it's the next BitVest yabo kodwa ini niwaphela wangafika la eThekwini angihleli phansi ngimngobhozo lokho kuqhamuka ngiyabamba uyabamba mfethu kuze kuqhubeke impilo lokho kuqhamuka ngiyabamba ngizama ukuqhubeka nami impilo ngizama ukuqhubeza impilo uyabona nje mfowethu angikwazi nanokuthi yena ifamasi ngingakaza ngitshela ngiyoze ngivula into ekuthiwa ifamasi namhlanje ngiyayivula yes ukuthi kanjani nami ngizoba udokotela kodwa manje mfowethu ngifuna ukubheka ukuthi ekukhuleni kwakho ngoba siyazi njengoba sikhule endaweni yasemakhaya siyazi kakhulukazi mawukhula nabantu abaningi kufanele kube khona nje umfana ompofu endaweni nje umfana vana bebovu yedwa endaweni asikayi sikufica isikhathi la uthola khona ukuthi ubone ukubandlululeka noma kuba namagama obugcinisa uqanja wona nisakhula maningi kakhulu engabe yami aningi kakhulu ngihlukumezekile nje kakhulu mfowethu uyabona ngakho makuqhamuka enye insizwe ikhuluma into engayiqondi futhi kuvuke lo yapelepele oqotshe egqokweni la ngawasheka kahle yes uyabona futhi ngoba labo nje ngikhula mina shutho ubaba bazala eThekwini bafika sebenemali sebe kahle bona bathola izintombi ezimhlophe eqwa ebusweni maze mabebuya emakhaya babuya nawo sisa bampofu nqwa kuphuma ingane njengathi ngeke ke futhi indoda embi njengoQuality inkabe yami ithi mayikubona ingasho intembi kuwena yabo so mfuthu babesho bekhuluma yonke into abanye babengibiza ngesitabane abanye bengibika ngevalendlebe ayikho ngangabizwa ngayo inkabe yami ngeqhatho kunendawo nje ngakithi okuthiwa isemphelandaba mfuthu angaze ngashawa nje yalanda namhlanje futhi angifuni ukugxoba kuyona zayishukana ngempela ngenqindi cha mfuthu first xabana emini mfuthu kuthiwa ntambama sengamphelandaba uyazi ngoma kuthiwa ngamphelandaba ulanda ngisho ukuthi uyageza ngeqhuzu lapha kinto wathiwa bhuti sekusikhathe kuyamphelandaba ayoshawa kanje ngasuka ke lapho mfowethu emakhaya ke ngumuntu ovasha kakhulu nasothungathi yes ngicathi niyakwazi uthungathi ngaseStenga no siyakubona uthungathi mfowethu indawo ithanda ukuba ngconwana nomaphumulo
lo mbhemu lo ngishesa nabantu bakithi. No mfethu siyalazi impela utho ngathi. Lalela ayikho into esho. Kakhula nasuthu ngathi kodwa ngathi life ikhona isimo sa right ke sangconyana ke izinto bese zenza nami ngiqala ngijwayela ngafunda nakhona isilungu ngibe ngithi qwe ngihambe phinde ngakhulela nasendwedwe futhi ngoba ubonde bengumuntu ohamba ibeke ngifihlelwa lento engithe singasidalula isibongo sasekhaya mfowethu kodwa ke manje izinto sezagcina zi right ke mfowethu ngicathi ngikhule kanjalo nje bekunzima inkabe yami iyona ke insizwe sahleli nayo njengoba isho ukuthi ke akukho engadlulanga kubona ningaboni nje ibala nina bese nithatha kancane nicabanga ukuthi le gengele yama conflicts idlule nje eyimyoneni mfowethu siyakubona kwamanye ama video la kwenkundleni zokuxhumana kukhona ibhuzo sivezela lona mfowethu ngabe ukuyona le ndima esiyaziyo eyenziwa kakhulu zinsizwa noma amajongo yokuchoma ngezinto zokwembatha ngoba ngekho kuyona mina awukho kuyona ngekho kuyona mfowethu kodwa ngiyibone ngisho futhi ukuthi angifisi ukuthi kuwe khona omunye umuntu ozongena yona. Alright but nini bangani no quality mfoka biyela xa uthatha but content esibangayo ivideo yakhe sesike sayibona enkundleni zokuxhumana hayi ngoba futhi kukhona namhlanje izinto esiyibangana nalombhemi lo angimthandi nje sichazele ngoba awukwazi ukuthi umuntu awumthandi khona lokho mhlawumbe okwenzeka phambilini esifisa ukwazi ukuthi yini eyazi yaholela ekutheni kube khona isikhathi la uthi khona umthandi ngaso ubiyela mfowethu insizwa mfethu ngikhuluma ngento engiyazi nento engiyibone nento nami yakangehlela ubiyela mfowethu umuntu onamanga kakhulu unamanga kodwa phela ke mhlawumbe indlela naye ukuthi asiphilise abanye abantu kuthiwa fake it until uzukube nako uachieve kodwa manje lo mbhemi lona amangana yazi ukuthi kuyisicefe nabuthi sihlelana mhlawumbe uthola kube utshwala ngesishola nje usuke wena ukhipha ifoni uyabona nje lobu utshwala ngithengelile abafethu namhla ngivotile la ngihlale ngintawo ngihlaleni nobangani bami ntawo kanti lo tshwala obuthengele uquality ecabanga lento ibhlungu kanjani kakhulu lapho uyazi ahlutha kana ngisho ukuthi ubhobho lo mfethu la and lo mfethu lona kunezinsizwa akafika kuzona sihlele nje kahle nazo sasiqhubeka nje senza kahle izinto ezinhle la ujita lo amane nje wasuka yangimangaza watsheleka isibhamu khona la nihleli ethe nje wasifaka la isibhamu lo mfethu lona watsheleka imali yomunye umbhemi engiyibize la eThekwini eDurban Station qeda lo mbhemi lona wasondela emotweni yomunye futhi umfowethu sosaze wayeke ngimbize ngegama kwangathi imoto akwangathi isibhamu sangasa sithule saba simbamba umlomo kanje sihle lapha egateway lapha emhlanga sihlalene nezinsizwa wenza futhi the same thing lento yakhe so manje omunye nginsizwa yakethi yashoot ngengiphuze nalo mfowethu lwakahamba la ngoba egcineni lokho okwenu ugcina esekwenza kube okwakhe ngokusho kwakho mina ke ngase ngifisa mina ukuthi namhlanje asike sivula i-challenge nalo mbhemi ngoba yena ulethi mayithengile ado 2 room iskipper sakhe singakho 2 room ibhloko lakhe ngekho lokho futhi ingubo ziyashiyana uzobusuku kwenzani mina asenzeni i-challenge ngiqathi yiyo into eyaqhatha ukuthi asenzeni i-challenge namhlanje sikwazi ukethu ukuthi wena ukhuphula abantu abangaki kulenyanga nami ngithi i-challenge yami ukhuphula abantu abangaki uyabo namhlanje sithini bangaka abantu obatholela umsebenzi kulesi skipper sa 2 room lesi sithi namhlanje u2 room u30,000 okwakha noma u40,000 kulo 40,000 zingake ingane ledlile ngapha uyabo ngase iyona into engicathi yasixabanisa leyo noma angazi kahle kodwa nje mina iyona into engibona kahle ukuthi iyama le ngoba mina already mina ikhona icompany esengivulile ebizwa ngokuthi Nombela Foundation Nombela Foundation la eThekwini isebenzisana ngisho nomasipala njengamanje yenzani Nombela Foundation Nombela Foundation futhi ifeed ama homeless feed ama homeless from emarket eMarikana bangazi bonke abafowethu lapha siyenanda rank bangazi bonke abafowethu lapha ngaku association wasemngeni la ngase yini bani MC bani YMCA lapho futhi bangazi abafowethu semakethe kubi se point ngeke ngibabize ke abaphathi base point nabo futhi bangazi ngahlala nabo ngiyawenza umsebenzi angixhaswa ngisho yini intuthwana engixhasile nje futhi into esuka emaphaketheni ethu mfowethu usebenze lapha yana sambe siyo lapha labo futhi abadinga usizo mfowethu sikuzwa amazwi akho mahle umuntu obalekile emphakathini singabeka kanjalo nanezinto ozenzayo zibalekile mhlawumbe mfowethu amazwi ongawapha umuntu lapha onalutho kodwa ongakwazi ukuthi asize abanye abantu imabi nje amazwi ongabapha wona mfowethu ngoba lokho enikwenza ngicabanga ukuthi kubaleka kakhulu ngoba khona abantu abayidinga izinto kodwa bangakwazi ukuthi bazenzele bona khona abantu abakudingayo ukudla kodwa bangakwazi ukuthi bayitholele bona amazwi nje mfowethu ongawabhekisa esizweni saseNingizimu Afrika njengamanje ngiphelelwa yiwona mfowethu amazwi angikwazi ukuthi ungaba notho uthi ungakwazi ukusiza leyo nto futhi ayikazi yenzeka leyo nto futhi ifana nomuntu uzongitshela ukuthi yena mina ngumuntu kodwa akunabo ubuntu uyabo futhi angeke uthi wena yena hayi mina ngiyafisa usiza kodwa manje ngicane ngitshela ukuthi ngiba kanjani nobuntu lento unalutho isuka kwena ngaphakathi mfowethu lento le mawabona ukuthi wena cha
ngiyakwazi ukuthi lama ukuthi ngino 100 rand uthi ngakwazi ukuthenga igwinya ngo 10 rand la ngithatha omunye 10 rand ngubeke ephaketheni then lo 80 rand wonke ngolapha abanye abantu emaceleni ngiyazi ukuthi lo 10 rand ngizophinde futhi kusasa ngithenge linye ngiphinde ngithole enye imali ngenze the same thing lapho mfethu asike isidingo sokuthi wena uzugcina utshela ukuthi enza lokho ngithi mina sithi namhlanje kuyishifta kancane lento ukuthi uchomelana ngeengubo uchonyelana ngeemoto uchonyelana ngotshwala babelungu siphamisa abelungu cha umfethu ngoba uthi uyingabada akabuye eze la kuthina sihlale naye la thina sichomelana ngokuthi obangaka abantu esibalaphile mingaki imizi evukile mingaki bangaka abantu abaphukhisa imuzi na mfethu imizi ibhidlikile na uChristmas uyeza bangaka abantu namhlanje abalale bedlile abantu abaright abantu abanemisebenzi amabhizinisi mina nginqoba abafana abanama talent lengibalaphayo ngithi nangamanje nje ngiyahamba manje ngemabhedi kunento futhi ekhona namhlanje ngiyokhuluma khona ngispokesperson yini guest person yini bizwana leyo nto futhi ukhuluma ukushuthi uyi-guest kahle kahle kwesibeka njalo siyiphethe ngiyokhuluma nakhona futhi ngeke futhi kodwa ngiphume bengekho aba-5 ngizobe ngibalaphile ngizobuya nabo la mfowethu mhlambe ngoba siyazi isikhathini samanje siphila kusona inkengeni ingentsha nabantu nje abadala abanye abaqhubukayo kwezamabhizinisi sike sibheke kuthiwe bathwele awuthwele yini ukuthwala ukusebenzisa ilwane ezinikeza umcebo mina kodwa ngisaba ngisho isibhoki yabo uma kwaphakama iphepha angal-understand liphakama kanjani ngibaleka nginte ibhadi into engayiqondi mina mfowethu ngumZulu nje singekubalekeli lokho mfowethu ukuthi ngumZulu mfowethu uyabona nje nawe ngitshele kusayingane ekho manje into enziwa abazali thola sewusebusuku hamba ucima ugesi basebenzisa sound nje mfowethu e-true sound yakho ukuthi wawujika khona la uqhafaza khona ubwele emuva ungafacinga nginjalo ke mina kwaye leyo nto ngisaba ngisho ukuyisaba mfowethu indaba ezilwane nje angifuni ngisho ukuyizwa ngiright mawuthi ikhona futhi iyasebenza iright abasebenzele ngiright mina ngayo ngabeka uhlelo izinto sakithi kuyona TV ihlelo nayo kensizwa uShakazulu Ompofu futhi cha ilwana kena akayidingi into ayibalekile ke bafethu ngicabanga ukuthi sonke ke iyasikhulisa futhi iyasakha isenze sibe nentshisekelo ekuthenini ngasonke isikhathi khona konke sinaka kwesishare nabanye abantu abakwazi ukuthi nabo bakhule singaba nezinto esizothi thina ngezethu kodwa kube nabantu abayidingayo sibeke singazazi ukuthi sizozenzani sasazi ke bafowethu siyazi ukuthi lapha nikhona insizwa Uquality mfokabiyela uthi cha mfowethu abake nje babhedelane ngokuthi ubani osiza abantu kakhulu kunokuthi sichome ngezinto zokugqoka mfowethu naba abantu la mfowethu njengoba ukhuluma ngendaba yokuthi nina studio enisivulile mfowethu awubadayisela ukuthi mhlambe ke ngokurecorda amaxabiso nihamba kanjani noma umuntu kufanele mefuna ukuzwa unithola kanjani mhlambe futhi ikhona lokho singakhulumi ngama price akhona yabo ngoba manje lento izokhanda i-conflict ngoba amavukani ayengwa-charges nje ngi-charges njengombheme njengokhuzane nami ngiyabona ukuthi ukhuzane futhi ngathi mangihlafuna nje ephaketheni ngihlafuna kusale ngeke-ke futhi ngithatha insizwa le ngiyibona safuna ukuphumelela ezinye zezinsizwa ukubona ukuthi eyi Nkosi yami Jehova sokuthi lo muntu afaka ugesi nje kuphela la straight kodwa futhi nawe uyawazi lezi ndawo esirenta kuzona mfuthu la amabhilidi lisezingeni futhi ukhokha imali yangempela mfuthu uyabona nje uma uthi urent 15,000 kunzima mfuthu ukuthi uqhamuke uzotshela umuntu ukuthi ayi wenkabi yami uzorecorda ngo150 kunzima kakhulu wakwayizwa leyo nto le uzowuhlanganise nenyangeni 200 ngithiwa kufika bonaka abantu ke laba aba150 baworecorda inyanga yonke umuphi umsebenzi onozobuwenza awukho mntakababa so mfuthu ngeke ngikwazi ukuthi ngisha ama price kodwa mhlawumbe singashiya inombolo la ku screen sakho mfuthu ukuthi abantu bekwazi ukuthi mhlawumbe bethinte beyiconfirmele bona then ukwazi ukuthi kusizwane nalapho nalapho ngiyacabanga ukuthi izingane zakwethu nikucoshile okuningi obekubalekile ukuphuma kuyona insizwa ngale kokuthi ke inkulumo yethu ibimnandi nangakuthi ke mhlambe ke ningayithatha inkulumo yayo njengoba impofu bese nithatha lalelani nje lokho okuncane tanikhanya ngokwebala kanti umuntu impofu mfethu ukhuluma enye into no ukuthi phela wathi umlungu uShakazulu Ompofu ula mthuthu lo anwadene the white shaka yabo usho ngesingisi ke ukuthi ke it's a white shaka kodwa ke ngiyacabanga ukuthi ke bafowethu osomla namhlanje nithe nathokoza niyazi ukuthi ngasonke isikhathi masikhona kuyona iSezwe TV suke siniphathele abantu ke enisuke nibalangazelele ngasonke isikhathi siniphathele izinto ezithinta isintu enaziyo ke nani ke ukuthi ke futhi ke izona izinto ke eziyimvelaphi yethu eziyimpande zethu senyangene enkulu yamagugu siyathemba ukuthi ke sizogcina konke esakhuliswa ngakho noma konke esakhula kukhona emakhaya nakokhokho siphinde ke siqhubeke singakhohlwa imvelaphi yethu noma ngabe sesikuziliphi izinga lempilo kodwa sazi ukuthi sisuka mfowethu amazwi akho kuphetha owabhekisa kumbukeli lapha ekhaya nawe ukuvalelisa mfowethu babukeli bami engakusho nje mina ukuthi hayi bamba for ishow yami iSezwe TV yethu babukeli abasemakhaya
Cha phela bazobe ngabuka wena ngoba bezobe buka le video namhlanje babuka mina. Ukuthi yakho le show le anginanda ba mina mbhemi ngingixolele nje futhi hayi ngoba ngigadla kodwa ngithi laba abami laba. Abami wamina I'm willing mina ukuthi umuntu owami futhi nami ngibona ukuthi hawu lo ngibukeli wami ngithanda futhi ukulandela into zami cha ngimlaphe nami. Kunjalo ke. Uyabona ngisho abami nginawo abakho uyosho nawo ukuthi abakho kuba lapha. Yes. Cha futhi engakusho nje mina ukuthi namhlanje kwesinye isikhathi kuyokukhulumeka futhi kwesinye isikhathi udeniwe ngisho kuma video bebona ukhuluma izinto udeniwe futhi abantu ngicela ukuthi ningayithathi ngasonke isikhathi izinto serious. Yeah. Naye umfo wabiyela lo hayi ngoba ngimzonda ngempela ngimzonda umfana biyele ngizonda isenzo sakhe. Umfo wabiyela ngimzonda ngempela ngisho la khona nje futhi nawe usho uthofuna ungishaya. Yena. Uthofuna ungishaya. Wena wathini mesho njalo? Ngathi ufuna ungishaya? Cha bese ngicela ukuphendula phela mangiphendula kuzoba ngathi vele ngoba lo wakusibani bani usefuna ukuthi kuimpipi kuyabo eyikhule into enjengale yana ngathi ukuyibeka eceleni ngayibeka eceleni ngafocusa kuleka ngisho ukuthi khamba ukuthi asike nje sithina sigadle ngokuthi sibuke bangake sobaphumelelisa qiniso bhuti yabo ngafuna mathiwa siyashaya namanje ngayiphenduka isibhico enye into leyo futhi kubiyela simamathina nje somalume bakhe futhi usangeza la kuthina afike lapha erank simnika inhloko simnike nesobhadla athi ukhuluphala be right futhi ngoba ibhlungu lento phela ukuphuza umzambi uyabulala umzambi angeke akathandi naye ngoba emngakayana mfowethu akathandi mfowethu kodwa adluleni lapha uyabona nje uyabona la uphuza umzambi yena sesisu sikhona lesi lalela mfowethu into namhlanje singayilapha kubantu lapha yana emakhaya ukuthi yonke into yenzayo asifundeni ukuthi sisizane angeke siphumelele masingasizane namhlanje amanye amazwe amfowethu angabhede ezinye izinto ngazisho kodwa nje asizame ukuthi sisizane umunye umuntu nje futhi umsize yabona nje njengawe nkabe yami ngiyabonga kakhulu ukuthi uvulele indawo futhi iplatform yokuthi ukwazi ukulapha abantu enkingeni zabo amen asizane nje bafowethu ngoba ayikho enye into futhi ongayenza ngaphandle komunye umuntu emhlabeni that's why uyofika ke labantu bangaphandle ke benza umathanda beyiqanasele ngendlela abayithandayo thina siyobaleka sibele emakhaya ngoba phela sinamakhaya uthi ningumuntu okhulela eThekwini chuthi uphelele umhlaba uyobaleke yephi yena uphelele umhlaba uyabo so anzameni bafuthi ukuthi sisizane nala kunenkinga yakho futhi mase usubona usunamandla ungabeke nawe usuba isikhokho usuthi uyabona nje leli bhluwe lami leli ngubani bani ugqoka u2 room lana ugqoka u7 room lana kodwa usahamba ngeBM la 250,000 futhi nalo athenga ngo 83,000 uyabo ngiyakuzwa leyo nto leyo ngizama ukisho ukuthi azizamela ukuthi sithi ukuyikhanda lento lesiyishintshe bazalwana ngamanje izoba nenkinga wathina ubaba lo wathi iqalile yagqilaza ihamba ngo-touchline qalile umuntu ngomunye izandla ziyagezana angezovalelisa-ke ngoba-ke ngiyabuya ukuthi ngibuya nobani ngibuya nani hlala kanjalo nje ungaphazami ukuthi akwa-subscribe ngicela ukuthi uma uqeda le interview usubscribe ukuthi khona abaziyo abanga-subscribe ngaphansi kweSeza TV ubacela ukuthi bambe beze la ku-YouTube bafike-ke bahambe bayosubscribe ngaphansi kweSeza TV hlezi niphathele into ey'khala kahle uNkulunkulu anibusise emakhaya.